Radio 101.5 FM. Ya, ngihlezi nesidudla saseThekwini. Usisithobekile, sisithobekile, kunjani? Ngiyaphila futhi, Nzo, unjani wena? Hayi, sijabule. Awusithatha usibeke namhlanje siselindela namhlanje. Siselindelani, size la kababuncanda la khona kunemvuselelo khona. Into engijabulisile nje ukuthi babuncanda avusa imvuselelo, into engasekho emabandleni and abantu abayidingayo kakhulu, cause uyabona ne-turn up ukuthi hayibo, abantu ngempela bayamdinga uJesu. So nje kuyangijabulisa la kunemvuselelo khona, kuthobekile uba khona. Sisithobekile, sidudla saseThekwini, sila elindelani leli viki impela kuze kushaya leso sikhathi. Sisithobekile. Awusithatha usibeke, umculo wakho uthini, kwenzekani kulezi insuku, wathi uphekani phezukwani? Bunzo, ngithanda ukukhipha please, ngizama ukupromotha i-CD yami ngikhiphile enengoma laphayana khona lethi ke "I shall not be moved just like a tree", enomyalezo nje uthi uma usuku uKristu ungabe usanyakaziswa nayiziphi izimo noma izimo zingakushaya zikulalise phansi, okwazi ukuthi uma wakhele ngasemanzini uzophinda uvuke futhi, ngoba iy'mpande zakho zibhizi zidonsa amanzi okuphila. Yamnandi lo ndaba. Isitholakala kuma platform ajwayelekile. Tholakala yonke indawo, uma ungadownloada nje Thobekile 2024. Yeah. What is your message kubalaleli bomsakazo iHighway Radio? Sasidonse nawe umnyaka, nonyaka ozabe celebrate 30 years. Can you imagine? Hawe ma, ayi, ngiyabonga kakhulu, Bunzo. Ngihlale ngisho ngithi mhlambe ngabe abantu abaningi abasazi kube kuthiwa lama community radios angavela njengo Radio Highway, indlela esipromote ngayo, indlela esidlala ngayo umculo wethu. So nje ngiyanifisela okuhle kodwa, ukuthi uNkulunkulu awukhulise kakhulu kunakuqala, zonke izidingo zawo zifezeke, ngoba uyakwazi ukufinyelela emphakathini. Buka, ngihleli nawe nje, akusiyona into elula leyo. Ngiyabonga kakhulu. Ziyabuya ke ulesino luhle bakithi. Ngesikhathi siphakathi impela la yolindelane eduze kwe-Fire Station, la izinto zenzeka khona kuPastor Ncanda Prayer Center. Sithi siyabuza, sithi wo ye, sithi wo ha, sithi recall your creator. Kumnandi kakhulu. Umsakazo wakho iHighway Radio 101.5 FM. So stay tuned, sekuningi sikuphathele khona namhlanje.